Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Ngiyafisa ukuba sibuke izwi likaNkulunkulu, Luke chapter 20 verses 1 to verse 8. Luke chapter 20 verses 1 to verse 8. One day when Jesus was in the temple teaching, the people, or sorry, one day when Jesus was in the temple teaching the people and preaching the good news, the chief priest and the teachers of the law, together with the elders, came, and they said to him, "Tell us, what right have you to do these things? Who gave you this right?" Let's start from there. One day when Jesus was in the temple, he was teaching and preaching. And as he was teaching and preaching, the chief priest, the scribes, and the elders came to him. And they asked him, "What right do you have? What right have you to do these things? Who gave you such rights?" There's so much in this text. In these two verses lies so much. The first one, who is Jesus? Who is Jesus? He is the greatest teacher. He is the greatest teacher. Above every other thing, he is the greatest teacher. He has taught us by his word. He has taught us by his life. By his passion, by his death, and his own resurrection, we have been saved. He is the greatest teacher. You know, for those who have done studies on Jesus, whether from religion, in theology, or whether in sociology or in psychology, he is a fascinating character to study. It is amazing that the Jesus of history only lived for 33 years. And yet, books have been written, theologies have been developed, principles have been written about him. He is the greatest teacher. That's the first and the most important thing that one must never forget. He is the teacher. And so, if you and I adhere to his teachings, if you and I submit to his teachings, I think then by our lives, we ought to be teachers. Abantu kunezinto abazozibuka kuthina, kunokukhanya abazokubona kuthina, and they will want to praise God, and they will want to follow Christ, and they will want to come closer to God, because into uKristo ayiyona uyishiyile kuthina. Now, if you go to the beginnings of the Gospels, so often people will ask, "What kind of teaching is this? But this one is different. He teaches with authority." All people were listening to him. They were hanging on his words. And you realize that there's so much that he has taught us, and there's so much that he continues to teach us. Kunegama umpostoli Paulos athandayo ukulisho, and I find it difficult to ignore. Lalelani ukuthi umoya uthini emabandleni. And I think as a community, as a people, as a church, as a land, we ought to listen to what the Spirit of God is saying. Lalelani ukuthi uMoya kaNkulunkulu uthini. I want to take this a little bit further. The ability to sit and listen to the word of God in my heart. The ability to sit and listen to the word of God in my heart. That is one of the most beautiful achievements, steps that one could take. Ukulalela uNkulunkulu ekujuleni kwenhliziyo yami. Uthi uNkulunkulu mekhuluma ngoHezekiel umprofeti, uthi, "Ngiyawukhipha inhliziyo yetshe, ngibanike inhliziyo kamoya." Athi akekho oyoba nesidingo sokubafundisa, ngoba izwi lami liyobe selibusa phakathi kwabo. There will be no need for anyone to teach us the truth, because the truth will live in us. And that's something that we must always remember, that the truth of God lives in all of us, regardless of culture, regardless of religion, regardless of gender, regardless of age. The truth of God lives in all of us. And we must always respect that. There is something of God in all of us. KunobuNkulunkulu kuthina sonke njengabantu. And so he sits and he teaches. Now, there is also another element with teaching: the ability to be open to be taught. Ngiyakwazi yini ukufundiswa nokufundiseka? Ngiyakwazi yini ukwamukela ukuthi angike ngifundiseke, angike ngikhule, so that I may become that which God wants me to become in this life? He was teaching. By his teachings, our lives ought to change. The second thing that Jesus did when he went to the temple, not only did he teach, but he also preached. He preached the word of God. And that's something absolutely powerful. Apparently, St. Francis says we must preach at all times, but only when necessary use words. But we must preach at all times. It means by our teachings, we must preach. By our lives, we must preach. By how we handle ourselves, we must preach the word of God. And kunalento uNkulunkulu ayivusayo. Lisashunyayelwa yini izwi likaNkulunkulu? Hamba kuAmos, athi, "Bheka, ziyeza lezo insuku lapho insizwa nezintombi ziyakuzulazula zifuna izwi likaNkulunkulu, kodwa zingalifumani." Ngakho-ke, thandwa zami, kumina kunalento ethi we ought to preach. Kumele silishumayele izwi likaNkulunkulu. Kumele sikhumbuze abantu ngomusa nothando lukaNkulunkulu. Go to John chapter 3 verse 16: "Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka." For God so loved the world so much. It was out of great love that God gave us his only son. It is out of his great love that God seeks for us to be redeemed. It is out of God's love that God demands that we too be saved. It is out of love. And I wish we could always remember this. It is because God has loved us. It is out of love. Yonke into uNkulunkulu ayenzayo kuthina, it is because God loves us. Write this down for me. It is out of love. Write this down for me, please. It is out of love. Everything that God has done, it is out of love. Yonke into uNkulunkulu ayenzayo empilweni yakho, it is out of love. Yonke into uNkulunkulu akukhulisa ngayo, it is out of love. Sonke isigaba odlula kusona uNkulunkulu asihamba nawe, it is out of love. It is not out of malice. It is not because uNkulunkulu sekukhohliwe. It is not because uNkulunkulu akanendaba. It is not because uNkulunkulu akanamandla. No. It is out of love. It is out of love. And if we remember that it is out of love that God journeys with us, it is out of love that God remains so faithful. It is out of love. Indlela asithanda ngayo. And so the teachings, the preachings are all out of love. They are all being instigated by this great love uNkulunkulu anayo. Now, as Jesus was teaching and preaching, the chief priest, the scribes, the elders, they then approach him and they ask him, "Where does this come from?" Now, this is quite interesting. These are the men of the cloth. These are men who are supposed to be the greatest scholars. These are supposed to be religious people. And they ask. Now, uhlukile umbuzo wami. Babuza ngoba bengazi, babuza ngoba nakhu bengaboni, obabuza ngoba bathuswa amandla angaka. Babuza ngoba bengazi, babuza ngoba nakhu bengaboni, noma bathuswa amandla angaka. These are three important things. Are they asking because they don't know? Abazi. So that's why they're asking, "But where do you get the power?" Because abazi. Or babuza because ababoni. They cannot see. Ababoni. Or babuza because they can see the power and they just cannot believe it. Zithandwa zami. Abantu abazokubuza umbuzo noma imuphi. Anyone who comes to you and asks you any question, it always comes from a particular point of view. There is no such a thing as an innocent question. It is always coming from a particular point of view. Awukho umbuzo o-innocent. It comes from a particular point of view. It is influenced by a particular thought. It is a result of a particular thought process. And so every question that you answer, you are not just answering a person, but you are answering a philosophy, you are answering a bias, you are answering a prejudice, you are answering a particular point of view. And it's important to know it. But equally, it is important to be aware obani engibaphendulayo. Obani abangibuzayo? Obani abakuthumile lo mbuzo? Obani engidila nabo? And it's important as you listen to questions, you must always be aware. Obani engidila nabo la? Obani engibaphendulayo? Obani abafuna ukwazi ini ngalombuzo abangibuza? That's why some people will ask you a question and they will say there is a follow-up question. Because khona la abafuna ukuya khona, khona la abafuna ukukuyisa khona. Now they're asking him two questions. Tell us, tell us. What right have you to do this? That's the first question. What right have you to do this? Do you have any rights? What privilege, what power, what authority do you have to do these things? That's the first question. The second question is, who gave you such right? What rights do you have? And who gave you such rights? Are they denying the works of Christ? No. But they're not willing to admit it. But by their questioning, they allude to them. By their questioning, they see them. Yabona ithandwa zami, kunabantu mungenzi lutho abanendaba nawe. Kodwa makuwe kwakhona into ofuna ukuyenza, buka ubutha ozoba nabo, buka inzondo ozoyithola. Kunabantu abanendaba nekini as long as ni-normal, ningenzi lutho, nihluphekela, nixakekela, nifanela nathi sonke, abanendaba, siyayifanela nje sonke. Ake uthathe ama-blocks, kufike i-truck izobeka ama-blocks abe u200, ahlale laphana egcekeni lakini. Akuye kufika i-truck izoshiya isihlabathi, ake kufika i-truck izoshiya amatshe, uzobona ngiyadlala. Ake ulanda ama-blocks abo 200 nje, abo 500, uwabeke egcekeni, akubeke isihlabathi nje egcekeni, ake ubeke amatshe, uzobona bebengenandaba sebezoba nendaba ngokubeka nje ama-blocks. Ngokubeka ama-blocks sekuzoba nabantu abathi, "Hawu, indaba nenzani? Niya-extenda la ekhaya. Hawu, indaba nenzani? Senakha ama-backroom in la ekhaya. Hayibo, indaba nenzani? Ayikho nje la nizokwakha khona." Hawu, bebengenandaba nje labantu nathi. La ekhaya besihlala peacefully, la ekhaya bengangeni umuntu, la ekhaya bengakhulumi umuntu, la ekhaya bezwana nomakhelwane, la ekhaya wonke umuntu beyizwana. Kodwa the mere fact usubeke ama-blocks, and only to realize ukuthi bakucelile nje ukuthi sicela usibekise ama-blocks lana, sobuye siwathathe, sekunenzondo, suzondwa abantu. Bungeke wenze lutho, bebecele ukuthi uwabeke. Kogijima imfene emini. Khona abantu banenkinga nawe the moment ufuna ukwenza something, but while ungenzi lutho abanendaba, while uyifanela nathi abanendaba, but the moment wenza something. And so there's something interesting kumina ngalama religious leaders who only approach Jesus because they have an issue with the good that he is doing. Now we ask him, "Where have you got this power? What powers do you have? And who gave you these powers?" Now, uJesu in verse 3, he answers them. Now, let me ask you a question. Tell me, did John's right to baptize come from God or did it come from a human person? uJesu unalento engiyithandayo, and I wish we could learn this. While you are answering a question, you must answer the root of the question. Siyayisithi ungashayi lo, kodwa shaya lo ebese ushaya ne-handler yakhe. Ungadili nje nalo, but dila nalo bese udila ne-handler yakhe. Ngangeke ngibone ngisenza i-healing ministry. While we were doing healing ministry, and then we will do ama deliverances, and then uthola ukuthi kunomuntu mhlambe kunezinto. Alwisana nazo, okunezinto ezimhluphayo, and then usubhizi udila nalento, then bese uba khona ama manifestations, mhlawumbe uthole lo muntu vele kunezinto ezizosukuma, izokhuluma, mhlawumbe uthunyelwe ngezizwana, whatever the case was, then usudila nalento ke phakamile, udile nayo, udile nayo, udile nayo, udile nayo, uyishaye, uyishise, wenze yonke into that we do in the spirit, and uyizwe sibubula, uyixoshe, uthi buyela la uvela khona, uyixoshe, buyela la ivela khona. Ithi sibuyele la ivela khona, gweqeqisi, iyabuya futhi, ithi uyangixosha, uyangishaya, uthi angibuye ngize lana, uyasixosha, uthi asibuye nasenze, and you soon realize ukuthi kuyakuduma nangale, uphinde futhi umshaye. Then the next step oyenzayo, uthi usushaya lo, bese uyoshaya nala evela khona, and so udile nala evela khona, udile nala evela khona. By the time uyixosha, uyivala, ayiphinde ibuye nala evela khona. Uzwa ngendaba ukuthi hey, kusale kwabheda izinto lapha. And so every time udila nomuntu, ake ungadili naye nje kuphela in your mind, ake udile naye ebese udila nalo amthumile. Akathi mayibuyela kulo amthumile, umuzwe lo emthumile ukuthi ayi, bengalindeleke ukuthi kuzokwenzeka kanje. Akumnikeza impendulo azothi mayifika nayo ngale, ayizwele ukuthi hayi, kuyabheda, abone ukuthi ebesiyitshela ukuthi kunje, kuyabheda, ebesiyitshela ukuthi, abone ukuthi angisakwazi ukwenza. And uJesu does the same thing. It's so simple. Uthi uJesu, angike ngiyodila nalento, angike ngoyisuse impandeni zayo, angike ngimiyeke lo ngoba lo uthunyiwe. Ngisafuna ukuyodila nehandler yakho, mntanami. Umbeke eceleni ukuthi baba, imeceleni wena, angifuni ukukhuluma nawe vele, wena wazi lutho. Ngizokubuza imibuzo ezokuhlula, ngizokwenzisa izinto, uzodlala ingqathu, wena uzohluleka ngoba uzophenduka isilima phambi kwabantu. Angike ngiyodila nabakuthumayo. And it is only when you deal with ama-handlers that you are able to deal with izinto. And so, ithandwa zami, what is the word? Cela uNkulunkulu, give me the insight to deal with this from its roots. Let me deal with this from its roots, from its inception. Hamba odila nezimpande zayo, hamba oshaya impande zayo, hamba obolisa impande zayo, hamba uyodila nezimpande zayo. Give me the insight to deal with this from its roots. Give me the insight to deal with this from its roots, so that, ithandwa zami, singahambe sicisha umlilo, singahambi silwa izimpi ey'ngenasidingo, singahambi sikhuluma izinto ey'ngenasidingo. Ukucela uNkulunkulu, angike ngiyodila nezimpande zalento. Ingakho kumina kunalento engiyithandayo uNkulunkulu ahlezi asivezele yona: ungaphenduli noma yini noma ikanjani, ungaphenduli noma yini noma ikanjani. Always go back to the roots. Isukaphi lento? Why usibanibane sehlina? Why usibanibane engasahlali nathi? Why usibanibane engasezi ekhaya? Why usibanibane sebehave kanje? Awukuye ey'mpandeni zakhona. Uthi uJesu kubona, nangu uJohannes uke wabhabhadisa, wenza imangaliso, nake nabuzana ukuthi lamandla angaka uwathathaphi? Lamandla angaka ke, sengiyanibuza ke, ayivela kuNkulunkulu noma ivela kumuntu? Lezi mangaliso eyingaka azenzayo zazivela kuNkulunkulu noma zazivela kumuntu? Uverse 5. They started to argue amongst themselves. Baqala baphikisana bebodwa. What shall we say? If we say from God, he will ask us, Why then did you not believe John? But if we say from men, this whole crowd here will stone us because they are convinced that John was a prophet. uJesu uyangithusa mina ngendlela abuza ngayo izinto nangenza ngayo. Umbuzo ababuze wona uJesu sounds so simple and yet it's so deep. Uthi kubona uJohannes lona owayenza imangaliso ezingaka, nake nabuzana ukuthi lamandla wathathaphi, ayivela kuNkulunkulu noma ayivela kumuntu, ayivela kuNkulunkulu noma kwakuphapha kwakhe, ayivela kuNkulunkulu noma wayithwalile, ayivela kuNkulunkulu noma wathatha lento engenabungozi, wayivela kuNkulunkulu noma wayizenzela nje ngobuntu bakhe. Usebashiya. Lithi izwi likaNkulunkulu baqala baphikisana. Khona lenkonzo engiyithandayo, baqala baphikisana. Muyeke uNkulunkulu akulwele, bazophikisana bebodwa. Muyeke uNkulunkulu akulwele, bazoxabana bebodwa. Uyabaza abantu abake bahlangana ngegama lakho, bakhuluma kabi, bakugila, bakwenza kabi, wathula wangabaphendula. Namhlanje abafunani, namhlanje bahambisana izinkantolo, namhlanje ababhekani, namhlanje bayazondana, namhlanje babulalana bebodwa. Usho ngolutho wena. Yabona khona lento uNkulunkulu ayibekile, khona lento uNkulunkulu ayifundisayo, lempi akusiyo eyakho, uzoyona. Lempi akusiyo eyakho, uzoyithatha ngenhliziyo. Lempi akusiyo eyakho, uzoshaya abantu aba-wrong. The first thing that happens in verse 5, baxabana bodwa, baxabana bodwa njengokotini, baxabana bodwa, baphikisana, abasazi manje bazothini, abasazi manje bazokwenze njani, abasazi manje fanele kube njani. Baqala baphikisana bodwa. Write this down for me: lempi akusiyo eyami, lempi akusiyo eyami. This is not my battle or this is not my fight. Lempi akusiyona eyami. And ithandwa zami, the longer it takes you to realize that you are opening yourself to be wounded unnecessarily. Lempi akusiyo eyami. This is not my battle, this is not my fight. Lempi akusiyo eyami. And the longer it takes me to realize that I'm opening myself to be wounded unnecessarily, the longer it takes me to surrender to God. If I keep wanting to fight, if kumina ngisafuna ukulwa, uzolimala. Lempi akusiyo eyami. Ubowezwa amakhehla amadala uma ethi, "Awuyiyeke lena mntanami, sithi ukuyibuka kancane, kade vele ngagcina ukuthi awuyiyeke." Yeke, yeke. Mabethi ishiye kuthina, kade saligcina, sifuna sikade saligcina iphunga lala, usinike, ngoba lempi akusiyo eyami. Verse 5, bashayisana ngamakhanda, baxabana. Ngifuna ukuthini? Kunale sequence that seems to take place almost 99%. Bonke abahlangana ngegama lakho ba end up sebexabana bodwa. Bonke abahlangana ngegama lakho ba end up sebexabana bodwa. Why do you crack your head? Enganivele bonke abaxabana ngegama lakho ba end up sebexabana bodwa. Bonke abahlangana ngegama lakho ba end up sebexabana bodwa. Why ungahlali uNkulunkulu uthi, "Inkosi, bonke laba bahlangene ngami namhlanje, bahlanganise ngamakhanda baqedane. Bonke abahlangene ngami namhlanje, bahlanganise ngamakhanda baqedane bonke"? And bonke means bonke. Now lithi izwi likaNkuluNkulu, baqala baphikisana, baqala baxabana, baqala bangavumelana. Kwakhona bathi, uma sithi amandla angaka avela uNkulunkulu, uzosibuza ukuthi pho yindaba singakholwa. Masithi lamandla avela kubantu, siyabasaba nje labantu ababekholelwa kuyena. Avelaphi kahle hle wonke lamandla? Uyabona, ngiyamsaba umuntu othi ngoba e-uncomfortable ngamandla kaNkuluNkulu ebesethuka amandla kaNkuluNkulu. We've had great men. I mean, I can mention uBaba Vezi, the great man, the great Father Vezi, the great man oKhambule. We've had the great man uBaba uSgidi Nene. And we can mention them. Baningi. The great Archbishop Abel Gabuza. Khona abanye abantu, ithandwa zami, who cannot accept ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza imangaliso empilweni yomunye umuntu. Khona abanye abantu who cannot accept ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza imangaliso empilweni yomunye umuntu. Khona into eyenzeka kuthina njengabantu, not sonke, but abanye bethu. Khona abantu who struggle to accept ukuthi someone else can be better than them. They are supposed to be the only one in the room who is qualified. They must be the only one in the room who has money. They must be the only one in the room who drives the latest car. They must be the only one in the room who has a big house. They must be the only one in the room who owns a townhouse. They must be the only one in the room who has a beach house. They must be the only one in the room who is able to go to chalets. They must be the only one in the room abaney'ngane ey'funde ey'koleni ey'bizayo. They must be the only one in the room esibacela. Khona abantu abanenkinga enjalo yokuthi I must be the only one in the room who's better than the rest. My God, my God, that's dangerous. Khona abantu who have an issue because they struggle from this sickness that says, I must be the only one in the room who is better than the rest. Write that down for me. I must be the only one in the room who is better than the rest. Khona abantu abanaleso sifo. Ungaya kudokotela, uye kuma psychologist, uye kuma psychiatrist, uye kuma therapist, uye kuma counselors, uye kubefundisi, kodwa isifo enginaso sithi I must be the only one in the room who is better than the rest. Yazi, abantu abanjalo sibathola emndenini, emakhaya, Emsebenzini nasemabandleni. I must be the only one in the room who's better than the rest. And they struggle with that. Uma kungashayelwa yena ihlombe, usenkingeni. Uma kungabongwa yena, usenkingeni. Uma kunganconywa yena, usenkingeni. Ayikho lento ebuhlungu then umuntu yabona emndenini uma ukuthi mhlambe kuvama ukuba khona imicimbi, siyazi ukuthi ukhari upheko usibani bani, ukuthi kupheko usibani bani, ukuthi kwenziwa usibani bani. Akuve kunzima emndenini uma sekufike omunye, sekuyena ophekayo, and unfortunately lo fikile wapheka afana pheke kangcono. Akuve kunzima uma sesincoma yena. Ayi, mina ngiyaziwa la ekhaya, i-beef curry shawa yimina. Ngiyaziwa la ekhaya, i-mutton curry yenziwa yimina. Ngiyaziwa la ekhaya, i-chicken curry yenziwa yimina. Akuke kufike ozokwenza kangcono, akuve zilimala iy'ngane zabantu ey'ganele emakhaya uma zike zafika zapheka kangcono kuno-anti, ngoba for the first time ngeke anconywe. For the first time masino Christmas party, ipudding yakhe izoke ingadliwa ngoba sesithole enye. For the first time uma uthi siphumile, sine outing as a family, kwakhona osenzele something different for the first time. Hey, khona abantu abalinyazwa ukuthi abanconywanga. Khona abantu abalinyazwa ukuthi kunconywa abanye abantu. Aphelile amabandla, ithandwa zami, la ngaphandle kubangwa leyo nto. Why usibani bane powerful than kunami? Why maqhamuka usibani bani bonke abantu bahlanye, maqhamuka mina nje kuthulakale ukuthi du, engathi beyade ngithatha uzamlandela ngawukhotha? Amabandla phelile, imndeni iphelile, because kunalesi sifo esithi I must be the only one who is better in the room. I must be the only one who is far more greater than the rest. I must be the only one in the room who's better than the rest. And yasilimaza lento. Nala siganele khona siyalimala. Nala sisebenza khona, yabona nasemsebenzini kunabantu abaziwa, ayeyeye, ngeke ungakwenzi ukuthi usibani bani, ayeyeye, into kasibani bani le, ayeyeye, uzophatheka kabuhlungu, uzubezwe nabanye, hayi miyekeni, hayi usezophuma vele, usezoya kwimpesheni, hayi miyekeni. Wethandwa zami, siyonesa ama egos abantu kuze kube nini? Siyonesa ama situations abantu kuze kube nini? Siyonesa ama feelings abantu kuze kube nini? Ngoba nakho nginenkinga uma kunconywe omunye umuntu, ngoba nakho nginenkinga uma kushayelwe ihlombe omunye umuntu. Uthi uJesu, ngitsheleni ke, lona ke enimaziyo, amandla angakuwathathephi? Wathathephi, kuNkulunkulu noma kubantu? Lezi mange ezingaka uyithathephi? Uyithandwa zami, ngisacela ukubuza nje, ngiyayibuzela, yindaba kulula kwabanye bethu uku-accepta ukuthi hey, yazi umlungu wami ave nemali, uright, he's a hard worker or she's a hard worker, ayusibanibani ave nemali? Indaba ku okay ukuthi uhlanga lube nemali and we all like, "Hey, my boss is okay, umlungu wami unemali, indiya lami linemali, ikhala lami linemali." Why is it okay ukuthi banemali and yeah, they're hard working, yeah, ngiyababona benza ukuthi, kodwa makuke kwaba umuntu omnyama onemali, why the first thing you have to think of ukuthi uyintshontshile or ukuthi uthwele? Or ukuthi uthathe lento engenabungozi? Why is that an issue? Why laba abanye bangaba nemali and we always think ukuthi they are hardworking, they've done well, they are smart, they are intelligent, kodwa the moment komunye wethu, wenu, ebese nithi, "Hayi ngeke, uthwele loyana, hayi ngeke, uthathe lento, hayi ngeke, akekho umuntu ongenza leyanto"? Why? Don't you think ukuthi sicindezelekile engqondweni? Don't you think ukuthi siyadinga ukuthi uNkulunkulu asikhulule ingqondo? There is a paper I want to write. It's called Decolonizing the Mind. Decolonizing the Mind. To decolonize our minds and liberate the African mind. Kungani kube lula nje kumina ukuthi, "We, akekho umuntu ongayenza into enjeyana, uthwele loyana, hayi, uthathe leya nto loyana, hayi, unabafana loyana, akekho umuntu ongayenza leya nto"? And at the same time i-counterpart yami eyolunye uhlanga does the same thing and we all rush and we say, "Wow, so and so is so great, so and so is so good, so and so is so powerful." But one of your own does it and one of your own destroy that. One of your own destroy that. Thina asabi ukuya kuma platforms sithi, "Hayi, ya, siyifuni lento, siyayibona ukuthi ayinabo ubuNkulunkulu, siyayibona ukuthi ayinabo ubungcwele, siyayibona ukuthi wrong kanje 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 kanje." Kodwa one of our own does that, but makwenziwe abanye abantu, "Hayi, hayi, siyabonga into azenzayo, yabona njena kufike umlungu ezweni lakithi, wakwazi ukuqoqa abantu bakithi abangaka, wakwazi ukubashumayeza, bakwazi ukubasondeza kuNkulunkulu. Kufika umlungu ezweni lakithi, wakwazi ukubanikeza ukudla. Kufika umlungu ezweni lakithi, wakwazi." Ngoba nakho umlungu nakho sekwenziwa abantu abamnyama, seniyabathuka, senibabiza ngamagama. Hayi man, bafethu, hayi. Allow me to write the book, man, Decolonizing the Mind. We need to do that, to decolonize the mind, in particular the African mind. Why isigqilazana sisodwa and sigqilazwa abantu abagqilazwe engqondweni? Bayasaba. If we say from people, bayasaba. Verse 6: "But if we say from men, this whole crowd will stone us, because they are convinced that John was a prophet." Now khona into ebuhlungu la. The crowd is convinced ukuthi uJohn wenza umsebenzi kaNkulunkulu. The religious leaders are not. Can you see the dilemma here? The people who are supposed to be sure are against the will of God, and the ordinary people are in favor of the will of God. The very same people who are supposed to say, "Yes, into kaNkulunkulu le, yes, isipho sikaNkulunkulu lesi," ibona abadala ichaos, ibona abadala isiphithiphithi. But the people of God are sure. Yabona khona into, I keep on saying this: hamba ohlala nabantu abadala, hamba ohlala nabantu, whether uhlangana nabo otshwaleni or nigibelela itaxi noma ibhasi or nihlalele, the wisdom you will learn from those people is amazing. The wisdom you learn from the people is amazing. Khona abantu obabukela phansi njengomphakathi, ongenandaba nabo, othi ayini engayifunda la. The wisdom you will learn from those people is amazing, because you soon realize ukuthi kwaze kwakuningi ukuhlakanipha uNkulunkulu akubeke kulabantu. Uyangithinta uverse 7. So they answered, "We don't know where it came from." My God, they've been arguing in themselves. They've been arguing in their heads. Mase bebuyela kuJesu bathi asazi. That's a lie. So many people in authority have told us a lie, and they want us to believe it. But we know it's a lie. So many people have lied to us, and they want us to believe. But we know it's a lie. But buka, yazi uJesu, ngihlezi ngithi mina mhlawumbe lo mfana uyadelela, but bukani indlela aphendula ngalo mfana. Uthi, "And Jesus said to them, 'Neither will I tell you then by what right do I do these things.'" Uma ningazi, nami ngeke ngintshele. Kodwa niyambona uNkulunkulu evusa ukuhlakanipha okujulile. Uma ningakwazi lokhu, namangazi ke. Uma ningakwazi lokho enidila nakho ubusuku nemini, nama ngikwazi ukunitshela. Uma uhlulwa impilo yakho, why ufuna ukuzocontrol yami? Uma uhlulwa ukumanage your own affairs, why ufuna ukuzomanage awami? Yabona, ithandwa zami, unfortunately empilweni siyayiyeka izinto ekumele ngabe siyayilungisa, siyolungisa izinto ezingonakele. Siyayiyeka izinto ekumele ngabe siyazilungisa, siyolungisa izinto ezingenalutho. Kwesinye isikhathi siyagxambukela entweni engasidinganga. Kwesinye isikhathi siyayenza into ebengafuni ukuba siyithinte. Uthi uJesu, uma nani ningazi, athi umntaka Maria, "Neither will I tell you," nami ngeke ngikwazi ukunitshela. Ningagoduka. Yena onguyise nendodana nomoya ocwebileyo.